likaJesu. Amen. Nasekuseni usathembekile. Ingakho uma omunye akhuluma uthi ngubani engiya kumkhonza? uNkulunkulu yedwa ongumdala wezinsuku. uNkulunkulu yedwa osilondolozayo. Bese uJoshua uthi mina nendlu yami siya kumkhonza uNkulunkulu ngoba yena wethembekile. Nasekuseni ngibingelela ubaba umfundisi uMathonsi nomama ngegama likaJesu. Amen. Izinceku nezincikazi zonke abaqotshwa bakaNkulunkulu ngiyababingelela ngegama likaJesu. Nabo mama bese sithi happy Mother's Day kibo ngoba ngomhla kaNkulunkulu usinikezile bona ukuthi basiphathe kahle, basinese, baphathe kahle izingane zethu, baphathe kahle abalingani babo. Ingakho sithi lo suku lithole luyisibusiso kini. Sisho njalo sithi happy Mother's Day. Ambingelela bobaba ngegama likaJesu Kristu. Amen. Sunday school ne-youth nayo siyayibingelela. Usesenguye lo uThango kaSikhosana omi ngaphambi kwenu, omthandayo uNkulunkulu, owayisiza impilo yami, wangilondoloza, wangivikela kukho konke ngoba siphila sindlule ezintweni. Kwesinye isikhathi uzwe uSathane noma isitha sihlasela impilo yakho, kepha uma uhlezi kuye uyakudlulisa, umangale ukuthi ngidlule kanjani lapha. Ngoba kwesinye isikhathi usuke sewuzirula nawe uthi mhlambe sekuyaphela ngami, kepha yena bese uyafika akundlulise. Uthi noma ufike ezintweni bathi bayahlola bodokotela bese bathi asiboni lutho, bese omunye afike athi mina ngibona lokhu, asiphinde futhi sihlole, bese kugcineni athi ngempela kunalutho ngoba usuke sandlulisile uNkulunkulu. Ingakho ngiyawuhlala njalo ngimthembe lo uNkulunkulu. Namhlanje kuseni ngifuna ukuthi sivuselelane ngezwi. Abanye abali-analyzer babumfundisi bathi cabbage. Incwadi kaJohane. Isahloko ngesaka 14. Incwadi ejwayeleke kakhulu esiyaziyo, ngisho nabe-Sunday school bayiphula bayihlabelela. Kepha namhlanje ngixoke yona ukuthi ke sibheke, sivuselelane ngayo, sibheke ukuthi ufunani uNkulunkulu ngale ncwadi ezimpilweni zethu. Siyawufunda nje lo verse 1 bese sizawunandi siqaphuna ama-verse amanye, uverse 5, 6 no-verse 7 no-verse 11 and 12. But ngifuna lo verse 1 kakhulu. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani ngoNkulunkulu, nikholwe nayimi. Isihloko engiyawukhuluma phezu kwaso sithi ungavumi inhliziyo yakho ikhathazeke. Isihloko engiyawukhuluma ngaso, mawungavumi ngisho noma kwenzekani, mawungavumi ngisho noma mhlambe isitha sikuhlasele ekhoneni, ungavumi inhliziyo yakho ikhathazeke. Kungani ngisho njalo? Abayo khuleke yeah.
Jesu la ngiyacabanga uma ufunda yonke le chapter uvalelisa abafundi bakhe. Kepha uma ngakasuki kibo ubona ukukhathazeka kulabafundi bakhe. Angakasuki kibo ubona kwangathi kuba nosizi. Baba sebuhlungwini bese ucabuna nandizwi kuverse 1 inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Inhliziyo isitho esisemzimbeni esidlala iqhaza elikhulu ekuphileni kwakho nami. Inhliziyo isitho esibaluleke kakhulu uma kungaphazamiseka sona. Ngiyacabanga ukuthi lempilo iyema uma mhlambe singahamba kabi, uma mhlambe singaba disturbed, inhliziyo idisturbeke, ungaphela ukuphila kwakho. Ingakho inhliziyo idinga ukunakekelwa. Ingakho inhliziyo idinga ukuthi uyiphathe kahle. Ingakho inhliziyo ayifuni izinto eziyakwenza ukuthi uhlukumezeke, ngoba uma sowuhlukumezekile bese yona iyakhathazeka. Inhliziyo lena kwangathi noJesu wayelandisa labafundi bakhe ngoba afuna ukuthi baphathe kahle izinhliziyo zabo, bahlale kahle, kube kahle ngaphakathi kwabo, ngoba inhliziyo nayo ihlalisekile, ngoba inhliziyo yabo nayo ithobekile, uthi mayingakhathazeki. Ingakho namhlanje ngithi mhlobo wami mawungavumi inhliziyo yakho ikhathazeke. Ngisho noma mhlawumbe umuntu ukwenza kabi, mawungavumi inhliziyo yakho ikhathazeke. Udinga ukudlulisa isimo esiyowenza inhliziyo yakho ikhathazeke. Udinga ukuthi uwamukele uma ungenzanga kahle, uma izinto zikubhedele, udinga ukwamukela ukuze ukuthi ungakhathazeki. Ungavumeli ngisho noma yisiphi isimo sikhathaza inhliziyo yakho. Inhliziyo yakho mayingakhathazeki. Kukhuluma inkosi yamakhosi, kukhuluma umnikazi wempilo, kukhuluma umnikazi wakho konke, owaziyo ikusasa lethu, owaziyo ukuthi ikusasa kuyenzekani, uthi mayingakhathazeki lenhliziyo. Kwesinye isikhathi amabandla ethu siyakhubana thina sodwa. Kwesinye isikhathi emabandleni ethu siphathana kabi, sikhulumane kabi. Uthola omunye athi mina ngisakhona nokukhuleka ngoba ngikhathazekile, umzalwane thiza ungiqhubile. Mawungavumi mhlobo wami ukwamukela isimo esiyawuphazamisa ukukhumana nomdali wakho. Ungavumi inhliziyo yakho neyami ikhathazeke. Omunye mhlawumbe angathi ngakwenza njani lokhu ngoba vele unginyanyisile. Ngiyokwenza njani ngoba namhlanje siyahluleka ukuthi samukele, siyahluleka ukuthi sibonele. Omunye mhlawumbe kuphela ngisho inyanga yonke iphele iwele ngale, alokathi ngivele unginyanyisile, ngimkwatela ngifuna ukumbheka. Namhlanje mawungavumi ngoba amabandla ethu namhlanje adawuka phakathi. Ungani? Kungenxa yabazalwane abakhubanayo ebandleni. Namhlanje amabandla ethu awasakwazi ukuya phambili, awasakwazi ukudumisa. Kungani? Kungenxa yale nhliziyo esiyikhubazayo, esiyikhathazayo. Uthi uJesu namhlanje mawungakhathazeki, izinhliziyo zenu mazingakhathazeki. Kuthiwa nizolo awudlanga, kuthiwa nizolo mhlawumbe ulele bakuqabalisile, makungenzi uthi mhlawumbe bese wena ufika ukhuba omunye umzalwane. Lungisa eyakho indaba, uthi Nkosi uJesu nayi inhliziyo yami, uzibani noma izolo akwenzekanga kahle. Inhliziyo yami nayi Nkosi ngiyayinikela kuwe, mayingakhathazeki. Bese kwanikeza indlela uJesu, ngoba mhlawumbe nawe nami namhlanje siyazibuza, angibone kangaka, akhulume kabi kangaka ngami umfundisi,
Ngiyowenza njani? Uthi uJesu kholwani kimi. Sithi ngukholwa namhlanje kuze kuthi singakhathazeki. Sithi ngukholwa kuNkulunkulu simamukele yena. Sithi noma kwenzekani ngoba yena ungithethelele nami namhlanje ngiyawusindlulisa lesimo ngoba nguNkulunkulu ongisizayo. Bese uba ngumntwana wakhe ngoba ukholiwe kuye. Uthi kholwani kimi. Uma siyawukholwa kuye kuyawudlula ukukhathazeka. Uma siyawukholwa kuye namhlanje uyakusiza. Uma siyawukholwa kuye namhlanje uyakusiphumelelisa. Izinkathazo ngeke zisihluphe ezinhlizweni zethu. Uthi kholwani na kuNkulunkulu. Ungubani lo Nkulunkulu? Ungubani lo Nkulunkulu? Mhlawumbe omunye ngendlela siyakhathazeke ngakhona uza decide lokuyekela esontweni. Athi ngcono ngiyeke mina lokukholwa. Bese athola omunye mhlawumbe umhlobo wakhe omkhulu athi uqinisile mngani wami vele ujwayele kabi. Yekela shiya phansi lokho ngoba siyalahlekisana. Ngoba sikhuthazani asikhona ukuthi sakhane. Ingani? Ngoba singakholiwe ngeqiniso kuNkulunkulu. Sisenze nokugabaza. Sisahamba ngokugabaza ukuthi makwenzeka izinto sikhohlwe ukuthi kufanele sikholwe. Sithi Nkosi unginikezile lempilo ngikwamukele ngaba ngumntwana wakho. Nakulesimo ungangidlulisa Nkosi. Bese ubamba ngesandla akuphumelelise. Kepha omunye athi ngcono ngishiye phansi lokukholwa ngoba ngiphumeleli mina. Ngcono ngishiye phansi lokukholwa. Ingani imihla namalanga bangikhuluma kababosibani. Ngcono ngiyekele mina ngoba mangihlezi balokhu bangibheka bese bayahleka bashayana izandla ukuthi bahleba ngami. Bese kuyakhathaza lokho. Bese ucabanga ukuhlala. Kholwani kimi na kuNkulunkulu. Kuye yedwa uyakusiza. Kuye yedwa uyakukhombisa indlela ekufanele uhambe ngayo. Uma siya ku-Old Testament encwadini kaDaniel chapter 3 kunalamadoda lawa bekufanele afakwe emlilweni. Kungani? Ngenxa yokungakhonzi izithombe lezi inkosi ebayala ukuthi bazikhonze. Bala bashaya phansi ngenyawo bathi ngeke sikhothame. Bamtshele emehlweni lenkosi bathi ngeke sikhothame kusithixo sakho sinikeze sona ngoba bazi ukuthi isimo masifikile kufanele babheke kubani. Ngoba bazi ukuthi bahlezi noNkulunkulu. Ingakho bagcile emkhulekweni. Bakhuleka kuNkulunkulu ophilayo. Bakhuleka kuNkulunkulu oyobasiza. Bambize yena. Bathi noma izimo zenzekani noma kwenzekani ngathi namhlanje uNkulunkulu yehla Jehova ubonakalisa amandla akho. Mawungavumi ukwenzisa izinto eziyakukhuba zikhathaze enhlizweni yakho. Ungavumi mhlobo wami namhlanje ukuthi inhliziyo yakho ikhathazeke ngezinto ongazinikela kuNkulunkulu ngoba nguye umdali wazo. Uma ufunda uverse 6 uthi uJesu mina ngiyindlela. Uma umamukele yena ngisho noma kwenzekani. Kwesinye isikhathi ukhathazeka ungasazi ukuthi phambili nasemva kukuphi. Kepha uma unalo Jesu uyazi ukuthi indlela yami nayi. Ngiyawuhlala kuJesu noma kwenzekani ngiyawubiza yena uyoba nami. Bese uthi nokuphila neqiniso. Iqiniso lakhe lodwa eliyakusikhulula. Iqiniso lakhe lodwa eliyakusinikeza amandla ngoba uthi yena uyiqiniso. Uma sinalo Jesu sinakho konke. Uma sinalo Jesu sinempumelelo. Uma sinalo Jesu sinokunqoba. Ngisho noma kwenzekani, ngisho noma bangakhuluma kabi. Uma unalo Jesu sinokunqoba. Uthi omunye makhuluma ngazikhethela uJesu. Wayigeza impilo yami. Wayihlanza impilo yami.
ngoba ngiyohlala naye, ngiyohamba naye. Uthi ngikhumbula ngisakhula ngifunde e-college, nginganalo ikhaya, ngisahlala ekhaya kithi, ngingakasebenzi. Uthi kwakunosisi omunye, ngilokhu ngimbheka, ngimthanda, ngilokhu ngiplana uthi ngingamtshela kanjani. Uthi lo mfona landa, ngizibambe, ngikhuleke, ngithi Nkosi nginikeze amandla, nginikeze isibindi. Uthi uma kuhamba amalanga alokhu ambona njalo lo sesi amuhle, uthi ngishajwe luvalo, ngibuyele emuva, ngiplane, ngithi kusasa ngeke ngihluleke. Uthi kwafika isikhathi la ngizidela khona ngiya kuye, ngimdlulisela indlela ngizizwa ngayo. Uthi impendulo wayikhipha lo sesi, wathi you are not my type, hamba kwabanye, angikufuni mina. Uthi kwamkhuba lokho wakhathazeka enhlizweni yakhe, wakhohlwa lamazwi ngoba ngumntwana kaNkulunkulu. Uthi ngakhathazeka, ngingazi, ngizibheka, ngiyesipilini ngizibheke, ngithi yini e-wrong ngami. Azathi I'm not her type. Noma hlezi nabangani bakhe bavumelane, umtshele right chomi, vele he's not your type, bheka lokhu nalokhu. Uthi ngagcile emkhulekweni, ngagcila kuNkulunkulu, ngathi ngisize Nkosi, ungisize, unginikeze oyoba ngumlingani wami ngesikhathi esifaneleyo. Uthi uma seyakomplithile, saqala ukusebenza, uNkulunkulu wambusisa ngomuntu azothandana naye, bakha umuzi, benza konke, asebenza, waphila kahle. Alokwambona lo sesi owathi akusiyi-type yakhe, abona izinto zimhambela kahle, lo mfo athi ngomkhuleko uyasiza lo Nkulunkulu, ukukholwa kuye uyakuphumelelisa uNkulunkulu. Kuthe sekuhambe isikhathi, izinto sezimshayile usesi, izinto sezingasahambi kahle, abangani bakhe sebandlulile, sebasukile kuye, abanye sebashonile, sasele yedwa, umhlaba umshayile. Uthi olandayo wahlangana nale ndoda, wahlangana nale nsizwa. Uthi usesi waya kuye, wafike wathi konje bothi bofuna ukuthini, ngoba kwangathi bokhuluma indaba. Uthi lo bhuti ngicela ungishiye phansi, I'm not your type. Wafulathela wahamba. Ungani? Ngoba wagezwa ngegazi likaJesu, wambeka endaweni. Namhlanje nawe mhlawumbe nawuhlezi abanye bathi we are not their type, kepha mawuhlezi kuNkulunkulu, kholwa kuye. Uma uyakholwa kuye uyakuphumelelisa, uma ukholwa kuye uyakunikeza amandla amasha, uyabona izinto zikuhambela kahle ngoba ukholiwe kuye. Uyakukusiza, akusule, akugeze. Ngisho noma abanye bazokubheka bathi awusho lona umubi sona onempumulo engaka, uyawulisiza uNkulunkulu ayishape ngendlela ofuna ngayo, ifaneleke ebusweni bakho, bese uba ile type kaNkulunkulu ayifunayo ngempilo yakho. Kepha kubantu bazakubona ungasiyo i-type yabo, kepha kuNkulunkulu uzobona uyi-type yakhe. Kungani? Ngenxa yokukholwa kuye. Asikholweni kuye, simsebenzele, simthembe yena, ikakhulukazi singavumi izinhliziyo zethu zikhathazeke. Ungavumi ukukhathazwa ngabantu. Kwesinye isikhathi uthi wenza izinto phambi kwabantu ezinhle ezidumisa uNkulunkulu, bese abanye bayakriticize. Kungani? Ngoba kufike umoya kaSathane obasebenzisayo, ebawuvumele, bese bahlukumeza wena, bafuna ukubona wena ukuthi wenza njani. Ungavumi inhliziyo yakho ikhathazeke. Khuleka usebenze ngokumethemba uNkulunkulu, ngoba wena uyile type uNkulunkulu ayifunayo namhlanje. Uma ubheka eyakho inhliziyo, uma ubheka eyakho impilo namhlanje, ngabe wena uzirate kuphi? Mhlawumbe kwesinye isikhathi uhlala wedwa imihla namalanga,
awusabafuni ngisho nabangani. Kungani? Kungenxa yamazwi owawezwa bathi abakufaneli laba, akakufaneli lona. Nihlala njani naye? Hlukanani naye bese uyehlezi wedwa uloku uyabalisa. Inhliziyo yakho mayingakhathazeki. Kholwa kuNkulunkulu namhlanje. Uyawuyisiza inhliziyo yakho, uyakusiza empilweni yakho. Uyabona izinto zenzeka kahle, ubone izinto ziba zinhle, uphumelele, ube nale njabulo oyifunayo. Kungani? Ngoba you are the type uNkulunkulu ayifunayo ngempilo yakho. Namhlanje kuseni ungeke uhle yini uthi usondele kuNkulunkulu, uthi Nkosi uJesu, ngiyakufuna ube indlela empilweni yami, ngiyakufuna ube ile qiniso engilidingayo. Ngoba namhlanje amaqiniso wasekho kwesinye isikhathi uthi uhleze ebandleni, sithi sihleze emabandleni ethu. Umfundisi asilahlekise, sithi sihleze emabandleni ethu. Abanye basenzise izinto ezingamukeleki ezimpilweni zethu. Abanye bakudlise ngisho notshani, abanye bakuphuzise nepetroli, bakutshela ukuthi uNkulunkulu uyakusiza, izinto zakho ziyawuhamba kahle. Namhlanje bekungeke kuhle yini uthi ngiyalifuna iqiniso lakho Jesu, ngikhombise indlela ube uphila empilweni yami, ikakhulukazi inhliziyo yami ilondeke, ingakhubeki, ingakhathazeki kuwe. Ngoba siphila emhlabeni, yebo khona kwesinye isikhathi bazokukhuba abantu, kwesinye isikhathi bazokukhuba abangani bakho, kwesinye isikhathi ngisho nomzalwane wakho uzokukhuba. Kepha mawuhlezi wethembekile kuye, ukholwa kuye, ngisho noma zingafika lezikhubekiso, uyawuthi Nkosi uJesu, eyami inhliziyo ilondwe igazi lakho, ngisize ngoba ngingumntwana wakho. Uyakukusiza yena phela uma ukholiwe kuye, phela uma uhlezi kuye. Kholwani kimi nakuNkulunkulu, kusho uJesu kubafundi bakhe, ngoba bona uthi senzile izinto sonke, ngibaphilisile abantu, ngibanikezile abantu isinkwa, nginabo labafundi bami. Kepha banokukhathazeka, ingakho namhlanje angakahlukani nabo. Ithi inhliziyo yenu mayingakhathazeki. Nawe namhlanje mhlambe kukaningi ulokuze esontweni, uza la ibandleni uzokhuleka, uza la ibandleni uzodumisa. Kepha nawufike la eminyango ukhumbula ukuthi uzibani ungikhubile, uzibani ungikhulume kabi, umngani wami ungihlebile kuzibani izolo, bese uba nokuphelelwa ngamandla. Uthi kusizani, bengibona ukuthi ngizihlalele ekhaya, ngingangeni la esontweni ngalamazwi owakhumbulako. Namhlanje bekungeke kuhle yini uthi Nkosi uJesu, ngifuna wena ube indlela empilweni yami, ngifuna wena ube iqiniso lokuphila kweyami impilo. Uyakusiza uNkulunkulu, uyakunikeza amandla bese uyahamba njalo ube nokunqoba. Uyakunikeza amandla ubhekane nezimo ngisho ezinzima. Uma ngale ukuthi ungidlule njani, usuka kudlulisile wena, ngoba uyakunikeza amandla uthi ngibize ngesikhathi sakho sokuthubeka, mina ngiyakuba nawe. Wawasiza lamadoda amathathu, ngisho noma inkosi yathe ubaseni lomlilo niwafake ngaphakathi, ngoba bambizile yena, ngoba bakhulekile kuye, ngoba bakholiwe kuNkulunkulu. Wabasiza, wabavikela, wangena nabo emlilweni. Nawe namhlanje uma bakukhuluma kabi, uma bakuhleba, uma bakubeka amabala, ukhona eduze kwakho uNkulunkulu ukukusiza ukuthi uma ungakhathazeki, shaya kangathi awuzwa lutho, bheka mina nginawe kuze bese kupheleni kwendlela. Yilo uNkulunkulu esiyakusiza, yilo uNkulunkulu esimkhonzayo, osisiza imihla namalanga, osinikeza ithemba, osinikeza isibindi. Uthi mina ngiyoba nawe kuze bese kupheleni kwendlela, ngoba azi ukuthi ekukholeni kwethu kukhona ama-challenges, ekukholeni kwethu kuneziphepho, kunezivunguvungu, kunezishayo ezibuya kubantu. Kwesinye isikhathi
uma uphumelela wenza kahle akajabule oseduzane nawe okubonayo uzibuza ukuthi wenze njani bese ukhuluma kabi ungambona njena lona habo silaba siyabazi bayakhetha kepha wena wazi ukuthi mkhulu olakimi kunalokhona ezweni ngoba noma ungayapi noma ungaya kososobala ufike ungene uguqe yebo uyakunikeza izinto soze zakusiza ukuthi ungakhathazeki soze zakusiza ukuthi bangakuhlebi bayakuhleba unazo bayakuhleba bakuthubile ngalezi ntambo umzimba wonke kepha yena uyakuba nawe loNkulunkulu ngisho noma bakuhleba kangakanani noma bakhuluma ngawe kabi njani uyakuba naye uqine uNkulunkulu ngoba anawe uyakusiza athi qina ncikazi yami qina nceku yami ngoba yena uthi ngiyoba nawe isithembiso sakhe uyakusifeza phela uma ukholile kuye kholwani kimi nakuNkulunkulu uJesu namhlanje uyasimema wena namhlanje ukholwa kubani ukhona lo Jesu oyindlela ukhona lo Jesu oyiqiniso ukhona lo Jesu ukuphila ukuphila kwethu uma siyakunikela kuye asoze sazisola soze sajapha endleleni yethu siyahlala njalo sithi Nkosi beka ngakimi uyisize eyami inhliziyo kwangathi namhlanje ekseni noNkulunkulu angasiza asibusise asinikeze amandla bese siyahlala kuye sithi Nkosi yebo ngangikhathazekile yebo usibani bekangikhubile kepha namhlanje ngoba ngimxolele namhlanje ngoba ngivumile ukuthi ngiyamxolela Nkosi inhliziyo yami ikhululekile ngizwa kumnandi emoyeni wami ngoba wena namhlanje ngiyalile Nkosi ukuthi mayingakhathazeki inhliziyo yami ngoba ngawe unginikeza amandla namhlanje angaba nawe uNkulunkulu bese enhlizweni yakho kuba nalezwi uPaul walinikeza elinye lamabandla wathi I can do all things through Christ who will strengthen me uma uyawuhlala kuye uyakwenza konke ngisho nalokho bese kukulahlekele uma uyawukholwa kuye uyakubuyisa uNkulunkulu uyakubuyisa uJesu ngisho nalokho konke bese kusukile bese ucabanga ukushiya phansi ukholwa uyakubuyisela khona uNkulunkulu ngoba yena wethembekile kwangathi uNkulunkulu angalibusisa manje kuphakathi amen.